Siza mina Nkosi. Ngenze ngibe umprofethi wabafethu ngidinga ukukhuluma nawe. Angibe yisithunywa mina sakho Nkosi ngizokhuluma nabo anginankinga. Ngifuna ukukhuluma nabafethu mayelana nempilo naba belahleka. Ngifuna ukubatshela ukuthi bekuyosiza ukuthi umnyaka mawuqala mase bebheka abangani ngoba kunabangani esingabameneja. Ngifuna ukubatshela ukuthi ukuhambisana nesitayela lokho kukulethela igodi ngiphikise. Ngisize Nkosi ngidinga ukulayithisa abafethu. Kodwa le genge nemali avifakani ehlathini ngiphikise. Bathi mangabe ungenamali awuyindoda yalutho kodwa uyisemkhulu notatemkhulu bayakwazi ukusurvive indlala ibhokile baphila abanye babo bashona ngoba sekufika isikhathi. Kanti ke thina nje simane sife nje kodwa sifele emanyaleni. Ngisize Nkosi ngidinga ukulayithisa abafethu. Khona kumnandi la ku social media ngoba manifuna umuntu nimsheshe nimthole nifuna ukumpopisa ngekhono lakhe. Manje siyathuka nina mangabe nichitha imali phansi sithi siyakhomenta nithi thatha le ntani nambuzi sithini ke thina. Hayi ngeke ngisize Nkosi ngidinga ukuba umprofethi weimpilo zabafethu. Angisho ukuthi ngiright empilweni manje ngibona abafethu bebuthelane weni ilanga selishonile. Kuyenzeka nemali ize kalula kodwa mase kumele uyikhokhe uthwale kanzima. Hayi ngeke Nkosi. Ngisize ngidinga ukukhuluma nabafethu naba bebuthelane emaweni bonke. Hello? Yebo.